Revival. Siyambonga uNkulunkulu osephinde wasipha leli thuba lokuba sihlanganyele kanye nani namhlanje ukuba sizokhuleka ndawonye sihlephule izwi kaNkulunkulu ndawonye sizwe ukuthi uNkulunkulu usilekeleni osukwini lwanamhlanje. Ngaphandle kokuchitha isikhathi ngiyafisa nje ukuthi quickly we go to the word of God encwadini kaMatthew chapter number 14 sizofunda verse number 28. Matthew chapter number 14 verse number 28, no verse number 29. No 30 sifunde no 31 no 32. Lapho na izwi lenkosi lifundeka kanjena. uPetru wayesephendula wathi kuye, Nkosi, uma kunguwe yisho ukuba ngize kuwe phezu kwamanzi. Wayesethi, woza. Wehla-ke uPetru emkhunjini wahamba phezu kwamanzi weza kuJesu. Kepha ebona umoya wesaba eseqala ukushona wakhala wathi, Nkosi, ngisindise. Masinyane uJesu walula isandla wambamba wathi kuye, awu wena onokukholwa okuncinyane ungabazelani. Verse 32. Sebekhwele emkhunjini umoya wanqamuka. Sebekhwele emkhunjini umoya wanqamuka. La sifunda khona bathandekayo, sifunda izwi likaNkulunkulu lisivezela ukuthi ngaphezulu uJesu emva kokuba kade uJesu esuthisa amadoda ayizinkulungwane usethi kubafundi bakhe abawele baye ngaphesheya uzobafika khona. Lithi iBhayibheli mabengena emkhunjini kwathi mabephakathi nolwandle kwaqala kwaba nesivunguvungu kwaba nomoya owawusho ukubaqeda. Lithi iBhayibheli ekseni kuntwela ezantsi uJesu wabonakala ehamba phezu kolwandle eza kubona. Lithi iBhayibheli bambona base beyangabaza, bambona base beyasaba. Uthi uJesu ningasabi ngoba ngiyimi. Uverse number 28 esifundayo lithi ke izwi likaNkulunkulu uPetru washo lamazwi kuJesu wathi, Nkosi, uma kunguwe ngibize nami ngize kuwe ngihamba phezu kwamanzi. Uma Nkosi kunguwe ngibize nami ngize kuwe ngihamba phezu kwamanzi. uNkulunkulu uvele wabeka lento enhlizweni yami namhlanje ukuba sishare kanye nani ethi uNkulunkulu uvamisile ukusebenzisa inkinga ayenze ibe mode of transport yabantu bakhe yokuthi beze kuye. Ngamanye amazwi uNkulunkulu uvamisile ucreate a situation so that his people will use the situation to come to Jesus. Kwaba nesivunguvungu somoya esasho ukubaqeda olwandle. Kwaba nesivunguvungu somoya esasho ukuqeda ukholo lwabo. Kodwa mabembona ekseni ngithanda uPetru uthi, Nkosi, uma kunguwe ngibize ngize kuwe. Uma Nkosi kunguwe ngibize nami ngize kuwe ngihamba phezu kwesimo engisona. South Africa, bazalwane eindaweni zonke la sikhona, ngifuna ukuzomemezela into ethi this situation wonke umuntu nesimo, wonke umuntu nesimo abhekene naso. Kulezi insuku sibhekene nesimo somhlaba wonke jikelele, kodwa kulezi insuku kwatha ngisho into ethi wonke umuntu unesimo sakhe uNkulunkulu asidedele ngamabomu sokuthi size kuye ngasho uNkulunkulu. Uthi uPetru, Nkosi, uma kunguwe ngibize nami ngize kuwe ngihamba phezu kwamanzi. So in other words, uverse number 29 esimfundile uthi uJesu woza. So in other words, uJesu extenda invitation kuPeter ethi come. Ngamanye amagama ngenhla enye version ithi uPeter said, if it is thou thee, call me.
to come unto you walking on the water. Any version it, Peter said, order me to come to you. Any version it, Peter said, command me to come to you walking on the water. Any version it, Peter said, ask me to come. Kanti enye iti, he begged him ukuthi athi akeze. Kodwa ngithanda le version ethi Peter said, beat me. In other words, uPeter wasebenzisa a business language as a businessman. Uthi Nkosi, beat me to come to thee walking on the water. Okusho ukuthi uPeter uma uJesu ethi woza, Jesus as the chairperson of the board of this tender to walk on the water. Then Peter stepped out of the boat, believing if the chairperson of the board uJesu ethi woza phezu kwamanzi okusho ukuthi ngeke ngaqina. So Jesus extended an invitation ethi woza, ngoba uNkulunkulu noma uJesu kwi-nature yakhe yocreate isimo esizokwenza ukuthi abantu ngesimo abadlula kuzona ebese extend invitation. Angazi South Africa, angazi bazalwane bami, angazi bahlobo bami emakhaya la besikhona, in these days, 21 days of this coronavirus, maybe God is extending, he has created an environment and a situation so that we'll be able to come kuyena siza ngalesi simo. Namanye amagama lesimo isimo esithi masiye kuye ukuba sivelanga laba sinayo le revival ya online, ukuba sivelanga ngaba sihlangani kanje ngo 5:30, kodwa uNkulunkulu i-tendency yakhe yokuthi aveze isimo sokuthi bese siza kuye ngasho. Zomemezela into ethi nawe lapha ekhaya unezimo zakhe ezipersonal, apart from that national situation yase South Africa neyenzeka globally, unezimo zakho, whatever situation odlula kuso, leso simo asizange ukuzokubulala, asizange ukuzoqeda ngawe, kodwa is a situation that has been created for you to come to Jesus, so ukuthi ukwazi ukuza kuye uhamba phezu kwalesi simo onaso uya kuyena uJesu. uJesu kwi-nature yakhe yokuthi njalo mayefuna umuntu create isimo, leso simo sizokwenza ukuthi umuntu asebenzise sona ukuza kuyena uJesu. Nakulezi insuku siza kuye, siyamethemba, siza kuye, siyamkholwa, siza kuye, siyabelieve kuyena yokuthi through this situation sizosondela kuye. Kulo 21 days siyangokuya siyasondela kuye. Namanye amagama lithi iBhayibheli uPeter wehla emkhunjini akade ehamba ngawo, kwathi angimemezela into empilweni yakho yokuthi masingehla emkhunjini yethu yempakamo, singehla emkhunjini yethu yokuzazi, singehla emkhunjini wethu wokuzethemba thina, masingehla emkhunjini wokubukela abanye abantu phansi, masingehla kulo mkhumbi esigibele kona bese siza kuJesu, because uJesu he is the man of the things that are impossible to men. But when you come to him, yonke into iba possible. Okusho ukuthi ngamanye amagama sebenzisa lesi simo odlula kusona uza kuyena uJesu. So Peter said to Jesus, uma kunguwe Nkosi, ngibize ngize kuwe, ngihambe phezu kwamanzi ngize kuwena. Ngibize Nkosi ngize kuwe, ngihambe phezu kwamanzi ngize kuwena. Ngamanye amagama uPeter wabiza ukuthi ehle emkhunjini wakhe. Angilwazi uhlobo lomkhumbi ogibele, angilwazi uhlobo lomkhumbi ohamba ngawo, angilwazi uhlobo lomkhumbi olisebenzisayo, angilwazi uhlobo lomkhumbi kulo mkhumbi okuwona uyabonakala engathi uyashake, uyabonakala engathi uyanyakaza, uyabonakala engathi ufuna ukuqeda olwandle njengale coronavirus engathi ufuna ukusiqeda emhlabeni. It is just a situation. That's why when I started I said to you, our lockdown is not our knockdown. Okusho ukuthi akusikhona ukuphela kwethu, kodwa yisimo okufanele singene ngaso noma sisebenzise siye kuye. Sihamba phezu kwamanzi, asambe phezu kwalesi simo, hamba phezu kwalesi simo, akudevelop ukholo lwakho phezu kwalesi simo,
akubuye amandla akho phezu kwalesi simo, akubuye ukunqoba kwakho phezu kwalesi simo, akubuye inkazimulo yakho phezu kwalesi simo, akubuye izinto zakho phezu kwalesi simo. Sebenzisa lesi simo. uJesu kuyinature yakhe ufike ekhana laseGalile sekuphela iwayini wasebenzisa isimo sokuthi kuphela iwayini ukuze avele. uJesu kuyinature yakhe ufika uLazarus esefile wasebenzisa iscenario yokufaka Lazarus ukuze kubonakalishwe amandla akhe namagunya akhe. uNkulunkulu kuyinature yakhe yokusebenzisa isimo yokubiza abantu beze kuye. Usebenzisa isimo sika Shadrach noMeshach noAbednego yokuba abantu baphenduke. Usebenzisa isimo sika Daniel emphandweni weingonyama ukuba inkosi iqale izinikele mayibona amandla kaNkulunkulu. Usebenzisa isimo se-funeral yokuthi kufa inkosi uZiya ukuze athole uIsaya. uNkulunkulu kuyinature yakhe ucreate isimo. Ngamanye amagama sonke isimo odlula kusho, sonke isimo obhekene naso, sonke isimo esikhalisile, sonke isimo esikwenze wangambona uNkulunkulu, sonke isimo esikwenze waqakeka asenzelwanga ukuba sizoqeda ngawe kodwa sizele yokuthi usuke kwilevel ejwayelekile. Makatharabasanda usuke kwilevel ejwayelekile. Ngamanye amagama bengizothi empilweni yakho this situation izokwenza ungene kwi-new level of shining. There is a new level of shining in your life. Ngamanye amagama uPeter uphume emkhunjini ofuna ukubabulala, but when Jesus was inviting him to come, when Jesus ordered Peter to come, when Jesus commanded Peter to come, ngamanye amagama umsusa la ekhona ukuze eze la kukhona khona yena uJesu. Okusho ukuthi ngamanye amazwi ezinye zeinkinga, ezinye zezimo ziyasisusa la sikhona zisiyise lapho ekhona. Oh manda la bashaka kala basaka. Kukhona inkinga, kukhona izingxaki, kukhona izimo ezifike empilweni yakho ukukususa lapho ukhona ukuba zikuyise lapho uJesu ekhona. Ngamanye amazwi zonke izimo odlula kuzo, zonke izimo obhekene nazo zizokususa la ukhona, zizokususa kwi-comfort zone, zizokususa entweni oyijwayele, zizokususa ey'meni ozaziyo, zikuletha la uJesu yena ekhona. In other words, uJesu mayithi kuPeter keze uthi come to the new level of shining. Come to the new level of shining. Peter, after this situation, after this lockdown, after this shaking of the boat, after this, you are going to be elevated to another level of shining. Kusho ukuthi khona ilevel ozongena kuyo, ilevel yenkazimulo, ilevel yokukhazimuliswa kwakho, ilevel yokushayina kwakho. uNkulunkulu wayibeka lento yokuthi ngayishare nawe yokuthi after all this there is another level of shining, a new level of shining in your life, a new level of shining in your family, a new level of shining in your family members, a new level of shining in your community, a new level of shining in your workplace, a new level of shining in your business, a new level of shining in your financials, a new level of shining in every angle of your life. God is promising yokuthi emva kwalokhu we gonna shine. Ajobhala iBhayibheli ngoba ngiyazi ukuthi esengivivinyile ngizophuma kulomlilo, and mangiphuma kulomlilo ngizophuma ngasafani naseqaleni. God is calling you to a new level, a new level of shining. You're gonna shine in your finances. You're gonna shine in your workplace. You're gonna shine in your family. You're gonna shine in your community. You're gonna shine in your country. You're gonna shine because God, it is His tendency yokuthi uma izokwenza ukhazimule acreate isimo esizokususa la ukhona sikulethe la yena ekhona. And uma ufika la wena yena ekhona
uzo inherita inkazimulo yakhe. uMose maye hlangana noNkulunkulu entabeni, inkazimulo kaNkulunkulu yamsibekela, wayesehla nenkazimulo. So whatever situation esidlula kuyona, he's calling us to a new level. He's calling us to a new level of shining. In your studies, a new level of shining. In your business, a new level of shining. In your life, a new level of shining. In your family, a new level of shining. In your marriage, a new level of shining. In every angle of your life, God is going to lift up your name and your life. uNkulunkulu wathi kuPeter woza. Wathi uNkulunkulu woza. Wathi uNkulunkulu woza Peter. Kwabizwa ukuthi uPeter mayizoza kuye ehle emkhunjini awujwayele. Ehle emkhumbini awaziyo. Ahambe entweni angayijwayele ukuhamba kuyona. Aqala ahambe phezulu kwamanzi. Aqala anyathele entweni abanye abangakaze banyathele kuyo. Ngoba uJesu wayesembizele kwi-new level of shining. Okusho ukuthi ngamanye amagama uthi uPeter, Lord, make me to shine. Make me to shine. If I say, Lord, call me to walk on the water, coming to you, make me to shine. Uthi ngenze Nkosi ngishine. Wathi uJesu, Peter, come. Jesus extending an invitation. Uthi Peter, come. Lithi iBhayibheli wehla uPeter. Wehla uPeter abathandekayo, wehle emkhunjini. Abamjwayele basemkhunjini. Ngoba khona abantu asebeyijwayele impilo yakho. They are memorizing your life. Sebeyazi impilo yakho ukuthi iphila kanjani, yenza kanjani. Sebengakhuluma ngawe noma belele. Kanti abazi ukuthi a new call of a new level of shining ngaPeter isifikile. uPeter kwabizwa ukuthi ashiye abasemkhunjini. Ngoba mawushuka kwi-level ethethu kune-level oyijwayele, kukhona abantu okufanele basale. Wabashiya phakathi emkhunjini, wabashiya phakathi entweni abayijwayele, wabashiya phakathi entweni abajwayele ukuyisebenzisa. Wayesehlala emanzini, wasibona ehamba phezu kwamanzi. Kahle kahle uPeter uhambe phezu kwezwi. uJesu mayethi woza, kwasuka izwi lahlala phezu kwamanzi. Uma uPeter ehle emkhunjini, wanyathela phezu kwezwi elithe woza. Ngamanye amagama uPeter for the first time walibeliever izwi likaNkulunkulu elithe woza. Uma ehla wehla wahamba phezu kwalo. Ngoba noma kunje sizohamba ngokwezwi likaNkulunkulu. Athi ohlabela ngiyahamba ngokukholwa. Ngiyahamba ngokukholwa izwi lakhe endleleni. Okusho ukuthi ngamanye amagama waqala uPeter wahamba uPeter entweni engajwayele ukuhamba abanye abantu. So through this situation, God will make us yokuba sibe different. God is calling us to a new level of shining. In other words, besingasho sithi it's the last time for you going through what you are going through. It is the last time for you crying. It is for the last time for you experiencing what you are experiencing. It is for the last time for you yokuthi ukhale, ngoba uNkulunkulu isimo esidlula kuso usisebenzisele ukuthi thina size ngaso kuye. And God is going to open new chapters in your life. God is going to open new chapters in your life. God is going to open new chapters in your life. I believe God is going to open new chapters in your life. The reason why we are gathered here, the reason why we've got such a revival, is because God wants to elevate you. God wants to put you to another level of your life. Lo nkulunkulu esimkhonzayo kune level azokufaka kuyo. Ethi makekufaka kuyo, izitha zakho zizomangala. Abangakufuni bazomangala. Ababekuvalela iminyango bazomangala. Akade bethi ngeke uphumelele bazomangala. Ngoba uNkulunkulu wants to put you to another level in your life. There is a next level. There is a next level. Somebody shouted amen. There is a next level. Kukhona level ozongena kuyo. There is a next level of anointing. A next level of anointing.
which is the next level of shining. God is going to make you shine. Ngimbonile uNkulunkulu efika kuAbrahama engenamntwana. UAbrahama wamvakashela etendeni wakhipha ubest wakhe kanti inkosi izomphakamisa wathola umntwana. The next level. UAbrahama uyise wezizwe eziningi wavuma ikhona kaNkulunkulu. uNkulunkulu wamfaka kwenye level. Ngoba uNkulunkulu akambiza umuntu kanti akazi ukumfaka kwenye level. IBhayibheli lithi uMose esihlahleni esivuthayo, he accepted, he responded to the call, and uNkulunkulu wamfaka kwenye level yokuthi ahamba yokhulula abantwana baIsrael eGibhithe. Ngimbonile uGideon inkosi imvakashela ithi wena qhawe namandla uyaphika kanti inkosi imvakashela izomfaka to another level. uMefiboshethi into ebeyisishosha ingakwazi ukuhamba, but inkosi mayisimfuna ebukhosini yamsusela oDibha yamfaka epalace. God is about to take you into another level. uJeftha owalahlwa ngabafowabo inkosi yacreator yokuthi kube nempi bese kuthi umuntu ongabantu ongabanqobela impi yabo kube uJese. Namanye amagama uJese waba yiqhawe elinamandla, uJeftha waba yiqhawe elinamandla. uJeftha inkosi yamfaka kwenye level. uDavide noma wayekade lusa inkomo kodwa uDavide inkosi yenza uGoliath abe nevoice ezokwenza uIsrael wonke asabe. Makufika uDavide ongayazi impi wafuna ukubhekana nayo kanti inkosi imfaka kwenye level. Ngoba uNkulunkulu uma ekubiza ukubizela ukufaka kwenye level. uLazarus owayekade esethuneni lithi iBhayibheli mayimbiza inkosi ethuneni, Lazarus vuka, yamvusa. Excuse me, yamvusa. Chapter number 11 kanti ku12 izohlala naye ematafuleni. God is calling you into another level. uMordekai wayehlala esangweni kodwa ngenxa yesimo esavela kanti inkosi ifuna ukumphakamisa bese kufa izitha zakhe. God is calling you into another level. Uhalo engabathola abantwana eyinhlekisa kuPhenina uma eya eShilo eyothandaza khona, bathi abanye bengena ekudleni yena wabuyela ethempelini wayokhala enkosini kanti inkosi izomfaka to another level. uMaria ozala uJesu waye uMaria nje ojwayelekile kodwa makufika ingelosi kuyena ithi wena obusisiwe esifazaneni ufumene umusa kini, uzokhulela uzale into enkulu, amakhosi ayovela kuyezizwe. uMaria from kwifamily ewi-lower class kodwa mayivuma ikholi yengelosi kanti wenyusela kwenye level. Wenyusela kwenye level. So ngizomemezela into namhlanje ethi God is going to put you into another level. uNkulunkulu uzokufaka kwesinye isigaba sempilo, and uNkulunkulu kuyinature yakhe yokuthi njalo uma ngabe ezokubeka kwenye level elandelayo asebenzisa isimo. South Africa isimo esingene kuso besifuna abantu abazohlangana emthandazweni, ngoba uma besizothandaza in one voice, in one accord, inkosi lizolithatha izwe lethu ilibeke into another level. I feel another level in your life. I feel another level in your family. I feel another level in your kids. I feel another level in your marriage. I feel another level in your business. I feel another level in your workplace. There is another level. uNkulunkulu azokufaka kuyo. uNkulunkulu mayekubiza usibiza ngezimo. uNkulunkulu esibiza usifuna ngezimo. Zonke izimo esidlula kuzo akusizona ezokusiqeda. Yikho mayebhala athi nemicabango emihle ngawe athi akusiyona yokubulala, akusiyona yokwenza okubi, kodwa okunikeza ithemba nekusasa elihle. Usho uIsrael evaleleke eBhabhiloni. So sonke isimo odlula kuso ungafeli kusona ngoba sizange ukubulala,